Sanibonani nonke babukeli enibukele le video. Umuntu ekhaya okhulumayo. Bafowethu khona ukungiphethe kabi kakhulu kodwa nje ngithi ngizokudlulisa nje kusashisa kungaze konakale kakhulu. Kune page lana elivelile lana elibeka isithombe sami labe ukuthi ngivelelwe umshophi, ngihanjelwe inhlokwe ekhaya. Lokho bafowethu ngicela ukudlulisa nje ukuthi angikwazi njengomuntu ekhala angikwazi. Naye lo muntu ke uyibiza ipage lakhe libiza Mtekhala M Legacy, angazi ulikhophile or kwenzakaleni, kodwa nje ngizonixwayisa ngokuthi leli page linama followers awu 2.1 thousand akusilona lika Mtekhala lelo page. Elika Mtekhala lina 5.3 wama followers. So nje ngicela nihlukanise lokho ukuthi leli nje sinama followers ala ku 2.1k akusile lika Mtekhala. Ilokho nje bengithi ngingazise ngakho ningaze niduke. Cha, angabi nankinga, ubaba vela ngisenaye, umama usekhona phela usadla amabele. Ngisho ukuthi lona okhuluma lokho nje ukuthi angisenabazali ngihlele umshophi ukuhamba inhloko, cha unephutha kakhulu. Ngiyabonga kakhulu babukeli bonke. Ngiyabonga.